Sekuphele amasonto amathathu manje iTheku lihlaselwe yimvula. Sinzima kakhulu isimo kwabakhe emjondolo. Kulo mjondolo amanzi sekuphele amasonto ezinze kanje ngaphakathi endlini. Njengoba besalinde usizo, balala lapha noma isimo sinje ngethemba lokuthi amanzi azobohla. Ngisho ngathiwa manje imvula seyina kancane usuvuswa ingane. Ingane seyikutshela ukuthi ma asisuke la kuzoba nezikhukhula. Nawe mengabe kunetha uhlala uhleli uyacabanga ukuthi amanzi nawo ayeza azongena andagugula yonke into masengenile ngoba ubona nje ngiphethe izinto zengane. Abanye bakhala ngokuthi lamanzi angabohli aseholele ekutheni izingane zigule. Ingane eva since iqale lamanzi yangena kuwona shuthi walunyelwa njengoba ubona nje lapha ilonda. Phunywa ilonda angikwazi ukumisa ekliniki ikhadi idemejekile ayikho walukho usizo ngasheshe ngithole futhi kuyathuleka nje la. Umphakathi ucela ukuthi ususwe kule ndawo uyobekwa kwezinye izindawo. Uthi uzamile ukukhuluma nekhansela kodwa lathi lona alingene emjondolo. Nekhansela siyalicela alifiki la emphakathini noma selifikile likuthiwa libonakele emotweni mase kufanele lize la kuthina lizobheka umonakalo lithi alingene emjondolo. Savota salikhetha ikhansela kodwa likaze lifike nangolodwa usuku kuzosibheka ukuthi sinjani. Lesi simo sesilimaze namabhizinisi endawo. Lesi sikhungo esinakekela izingane sekuphele amasonto sivaliwe ngenxa yamanzi angabohli. Ayikwazi ingane ukuza la ecrash ngoba ecrash kukhona amanzi, gcwele amanzi. So iyas affecta kakhulu leyo nto because abanye abazali on other hand abanayo imali yokuthi uqashe umuntu otemporary ngaleso sikhathi ozogadela ingane. Abezimo eziphuthumayo basiqaphile isimo.